Ngiyayikhetha inkosi enkulu yaseKuphakameni uNyazi lwezulu. Siyabonga bobaba ithuba enisipha lona njengabantwana. Umfana ogoqile, umfana kaShangase eNewtown eYevukuzenzela ibonkosi. Akukuningi okwami ihlobo zami ezinhle enkosini, kodwa nginokhoshi la eduze kwami okuyibona abangitshenayo ukuthi angenzeni, angenze njani, okuyibo abangikhombile ukuthi angisukume. Nencwadi yeBhayibheli iyodwa, isikhathi umuntu azosiguqa 5 minutes, mase weqile ku-5 minutes uyibona ukuthi nawe usushaya isikhathi. Njengoba siphakathi endlini nabantu abadala, asingakhulumi izinto ey'thinta abantu abadala, asikhulume izinto ey'ngangathi. Ngizophinda futhi lokhu kusho nasekhanyisani ngishilo, asibaluleke abagcotshwa. Ngiyakhetha uNyazi lweZulu. Bantwana basezulwini, ngixolisa kakhulu kweqela abantwana abadala kunami, ngimncane kangaka. Shembe Nyazi lweZulu, Nkosi yamakhosi, ngumntwana omncane Shembe, nezolo namacala. Konke Nkosi yamakhosi kwashiwa abazali bami Nkosi yamakhosi phezu kwekhanda lami. Shembe akunakho Nkosi yamakhosi ukususa nasinye. Nyazi lwezulu kwathi ngelinye ilanga wazibonakalisa kwenye intombi. Angani noma mhlawumbe kusenzeka namhlanje lokho. Bazokhumbula abadala kuthiwa kwakwenzeka kuthiwa umuntu akanomsuke oshadisa nomsuke wenzani, kodwa uma ethwaliswa ibhodo kuthiwa bamthwalisa ibhodo uma ezosuka suka ekhaya. Ngizayiphangisa nje le ndaba, inde kakhulu. Kuthiwa amaNazaretha bamthwalisa base bamluleka. Uma bemluleka kuthiwa angabheki emuva, angabheki emaceleni, abheke phambili. Uma ehamba wahamba ezodlula nje endawo ezohamba ibanga elide, ezodlula ehlathini elikhulu. Walalela ngempela, wavuma athi hayi ngizokulala, ngizakwenza njengokushiwo. Wayesuka waseyahamba umthwalisa lelibhodo, wasehamba. Uma ehamba wahamba nje ibanga elide. Ngizonqamulela nje kakhulu abantu basezulwini. Shembe Nyazi lweZulu waloba isihlabelelo sakho khona la ukuthi khona noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa ngeke kusaba kubi ngoba wena Jehova ukimi. Hlezi ngizibuza ngithi uNkulunkulu Nyazi lweZulu kazisa kimi na? Kuthiwa yahamba nentombi, uma ihamba yalihamba leli banga elide. Yathi uma ifika ehlathini elimnyama kakhulu, yaqhubeka yahamba yahamba, yathi uma ingena kulona leli hlathi, ithe uma isifika phakathi nalo yayisizwa ingane ikhala, ikhala kabuhlungu. Yakhala yakhala lengane kwasekuzwela kuyo. Yase ikhumbula le ntombi ukuthi kuthiwa ungabheki emuva, kuthiwa ungabheki emaceleni. Yahamba yaqhubeka yahamba le ntombazane. Kodwa laqhubeka lelizwi lalomntwana lakhala laphongoloza ngempela likhala ehlathini. Yahamba yahamba ngempela yathi mayifika yathi mayiyophumela ehlathini yasingeke lo mntwana ngeke anamzali ngoba phela ekhala nami umuntu wesifazane kuyazwela. Yase ithi yasingcono ngoba akekho ozombona ngcono ngizoyithatha lo mntwana ngizothi mase ngidlula la lehlathini bese ngimbeka kahle ukuze bezombona abanye bazodlula. Bese lithula leli bhodi bese iphinde lihambe umthatha umntwana bese imfaka emhlane imbelethe. Ithe masiphuma isihamba isaqhubeka lo hlathi elimnyama. Yathi mayisiyezwa ngeke isizwe esinye isisindo manje sesisemva kwayo. Lengane lokhu ikhula nje kancane kancane hayi. Phela lengane ngiyithatha ingasindi manje yasisinda manje ngokwenze njani. Yase isinda kakhulu lengane ithe uma isikanti iyakhula. Wamuka isefikile. Yakhula yakhula yakhula. Ithe uma isekhulile mhlana yabo. Hayi seyiqaqa imele hayibo. Indoda omuka isefikile. Yasebona sithi kuthiwa wena ungabheki emuva noma kuthiwa uzwana. Kuthiwa ungabheki emuva. Kaze mina ngisabheki, kaze mina ngibhekile yini emaceleni. Kaze mina ngisahamba ngayo indlela engilulekwe ngayo. Mhlawumbe ngiyazwezulu sabantwana bakho shana. Ungikhumbule nami Nkosi Nkosi. Usise nokuzwela. Amen.